Lezi ndaba zehora lesikhombisa sigwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Mbukeli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. The state asked for cameras not to be inside the court today because the state still needs to conduct an identity parade. Lihlehlile icala labalisi ababili abasolwa ngokubandakanyeka esigamekweni sokubulawa kwabantu abayisithupha endaweni eyimjondolo iMary Me eSoshanguve. Lokhu njengoba bekubanjwe imbizo yokubhunga ngamasu okuqeda ubugebengu kuleya ndawo. And to be called an extortionist at this day and age, it also poses a risk on my life. Lowo owabe eyilungu lebhodi le-SAA uYakhe Khwinana wenze izethulo esicelweni sakhe sebheyili eqaleni abhekene nalo lokufuna ukufumbathiswa nokucekela phansi impahla enkantolo yemantshi yaseMonti ngemva kokukhalelwa amasongo kaSigonyela eGoli ngesonto ledlule. Most of them are minors because they are ranging from the ages of 15, most of them, but they are between 13 and 24. Amaphoyisa athaphenya icala lokushushumbiswa kwabantu ngemva kokuthi abantu abangama32 abadabuka kwelaseTopia beqe endlini akade begcinwe kuyo eSandringham East eGoli. Mbukeli sikubingelele sikamukele indabeni zakusihlwa enizethulelwa uNoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlaba ngale mhlophe qwa. Lihlehliselwe umhlalulunye kumbasa icala labasolwa bayamaniswa nesigameko sokubulawa kwabantu abayisithupha emjondolo yaseMary Me eSoshanguve. Abasolwa ababoshwe ngomsombuluko njengoba bebhekene namacala okubalwa kuwo awokubulala, ukuzama ukubulala kanye nokutholakala nezibhamu eyingekho emthethweni nezinhlamvu. Kusenjalo ke iziphathimandla zesifundazwe beyibambe imbizo nomphakathi ngenhloso yokuqhamuka nexazululo zobugebengu. Abasolwa ababili bavele enkantolo ngohlelo lobuchwepheshe ngaphambi kokuthi icala babhekene nalo lihlehliselwe olwesibili lwangesonto elizayo. Ngokusho kwamaHawks labasolwa ababili kunezinsolo zokuthi beyamaniswa nesinye isigameko sokubulala kanye nokubamba inkunzi esenzeke ngenyanga eyedlule. The state asked for cameras not to be inside the court today because the state still needs to conduct an identity parade. Now, if you show the accused person's faces, that would then compromise the investigations of the case and the case itself. Kusenjalo iqhubekile imbizo ebiphakathi kweziphathimandla zesifundazwe kanye namalungu omphakathi ngenhloso yokuqhamuka nezixazululo zobugebengu obudla lobi kulo mphakathi. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi uthi isiteshi samaphoyisa saseSoshanguve sidinga izinguquko ezinqala. The second issue, which is very important, and I've raised it with the Minister of Police yesterday, is that the police station of Soshanguve need to be overhauled because the way it is operating and the way it's providing services, unfortunately, is creating problems for our community. 31 years into democracy, us as government, now we want to listen because these 5 men have lost their lives. What kind of a deaf government are we? Usizi belibhalwe ebusweni emindenini ngesikhathi kuqhubeka imbizo kanye nenkonzo yesikhumbuzo. Kafushane uthi bebelindele lukhulu ku-Andreas Shabane bathanda ukubonga umphakathi waseMary Me ngokubeseka. So aketsebe lesiklathega rena fela. Umbiko usihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Umphenyi ecaleni lokufuna imali yokugwazelwa kanye nokucekela phansi impahla elibhekene nalowo owabe yilungu lebhodi le-SAA uYakhe Khwinana usayitshena usimangaliso omukhumo utshele inkantolo yemantshi yaseMonti ukuthi omunye weyisulu owacekelwa phansi ikhaya lakhe emhlabeni kwaKhwinana eplazini Rockville kuyimanje uhlala emotweni emva kokucekelwa phansi kwekhaya lakhe. uKhwinana uvele ngaphambi kwenkantolo ukuyofaka isicelo sebheyili.
Ingqina lombuso lokuqala uSergeant Simangaliso Mokhumo uxelele lenkundla ukuba imizi yabamangali idilizwe kuba bengahlawulanga imali yerent eliwaka lerandi. Kwaxelele lenkundla ukuba ngethuba kudilizwa lemizi abantu bamoshakalelwe izimpahla zabo eziquka impahla zendlu kwakunye neemoto zabo. Ukwathe abanye balile ukuzibandakanya kwelityala ngenxa yezigrogriso abazifumeneyo. Abaningi bayasho ukuthi bayasaba ukuvula icase khona omunye njengalo ngithi uhlala emotweni uyasho ukuthi khona la bekabona alandelwa yimoto. Kodwa uKwinana nabameli bakhe bazikhabile ezizityholo. Must not demolish, and I have proved to you beyond reasonable doubt that the 5 rule nieces that are there do not say I must not demolish. I understand. Kukhona i-court order engathi i-state sizawumangayo yi-order ka Madam Justice Hartley. La order i-incompetent ngamanye amazwi ayinawukwazi ukusetyenziswa ngoba yi-order ethe kukho enye i-order yatshintsha izinto. uSergeant Mokhumo uzawube eselufungweni xa elityala liqhubeka ngomso ukanti uKwinana uzakuhlalela uvalelweni. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC ndiseMonti. uLaurentia Lombard nowabe engumsolwa osephenduke ufakazi wombuso ecaleni lokuthunjwa kwentombazanyana uJoshlin Smith usolwe ngokwethula ubufakazi obungenalo iqiniso ngesikhathi eqhubeka nokuphewa ngembuzo enkantolo ephakeme ese-Western Cape ehlele eSaldanha Bay. She will deny that her hands. Igqwetha likaKelly Smith lichazele uLombard ukuba ukusebenzisa kwakhe iziyobisi kunefuthe kwisimo sakhe sengqondo. Oku ungqinile uLombard eligqwetha lithi uLombard uyayazi inyani ngokuduka kukaJoshlin. Possible reason that you are implicating her is to save your own skin. She believes that it was you and Ayanda who were the masterminds and who had committed this offense. That is the ware, that is saying Buddha. Emva kokwehla kukaLombard emkhumbini, umbuso uqabelise umcuphi welityala uWesley Lombard nozinze kwicandelo eliphanda amatyala acetyiweyo kweliphondo. Uchazele inkundla ukuba ngethuba encina unina kaJoshlin ngemibuzo wayekhangeleka ebudikwa ekwanomsindo. Uthi wothuka waphantsi uyowa xa esiva uKelly esithi uJoshlin akasekho eSaldanha Bay kwaye ubomi mabuqhube kuba unabanye abantwana babini. To my surprise, she said to me that Joshlin is not in Saldanha Bay anymore. Sy moet aangaan met haar lewe. She wants to proceed with her life. Van sy nog 2 ander kinders. Because she's got other 2 children. Obu bunqina bubonakala bumxhele umphefumlo uyise kaJoshlin, uJose Emke, nophume enkundleni enyembezana. Kwindaba ze-SABC ndingusiphiwe wobasi eSaldanha Bay. Amaphoyisa athi aphenye icala lokushushumbiswa kwabantu ngemva kokuthi abantu abangama32 abadabuka kwelaseTopia beqe endlini akade begcinwe kuyo eSandringham East eGoli. Phazeke kanje izinto phansi kulendlu zimabheketwane iminyango ibhodlokile kubonakala ukuthi abantu abebela ngaphakathi bebezama ukuphula ukundlela. Amaphoyisa athi ahokela umkhondo walempica abadala ase etheleka. And we found 8 of those people who, and most of them were half naked. Amaphoyisa athi akekho sagaxa amasongo kasigonyela kodwa basemkhondweni umnikazi walendlu uyena ongabanika umkhombandlela walenganankane eyenzeka la. So now it's still too early. We are still trying to get somebody that will assist us to interpret. So for now we didn't get much information from them. So we are still busy with the investigation. uMasondo owusigaxa amabhande emaphoyiseni uthi bazosebenzisana nababhekela imingcele yakulelizwe ukuze kutholakala amasaphusile okungaqhanyuka nawo ukuze kugwenywe igameko zokungena kwabantu kulelizwe ngokungemthetho ayangena amanzi endlini. Indeed, we are going to work with the Border Management Authority, and we are also working with the Department of Home Affairs and Department of Social Development because we are talking about the minors here. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC. Kubukeka sengathi ANC izobhekana nomqansa ngokuthi ithole ukweseka kwanele ngamanye amaqembu njengoba kusondela ukuvotelwa kokuphasiswa kwesabelo mali. Iningi lamaqembu ezombusazwe eParliament awahambisani nokwenyuswa kwentela yempahla ethengwayo iVAT.
Mosokwenyuswa kweVAT esimenyezelwe ungqongqoshe uInokgodongwana enkulumeni yesabelo mali yilona phuzu eligqamile ongavunyelwana ngalo ngaphakathi emaqenjini akhande ngokuhlanganyela uhulumeni weGNU. Lokhu sekuholele ekutheni iANC iphumele ngaphandle izama ukuvukuza ukwesekwa efuna ukuthola ohlangothini lwamaqembu aphikisayo eParliament. Well, we have to engage with other parties. It's something that we will always do. When there are issues, we talk, and I'm confident that we will resolve the differences. Amaqembu okubalwa kuwo iAction SA, iMK Party kanye neEFF bayazihlangula ngokweseka iANC odabeni lokuvotela kokuphasiswa kwesabelo mali esingafunwa amaqembu amaningi. There's something very wrong with this picture because at the end of the day it is up to the GNU to form a budget. All around the world, governments understand that their core function begins with setting a budget and agreeing on that budget so they can go forth and govern. Yeah. But there's a level of incoherence in this GNU that they're expecting the opposition to solve for them, and I don't think that's reasonable. Ungoti wezombusazwe uDokotela Livayindo ubona sengathi amaqembu amaningi azosebenzisa leli thuba ngokuyichayisa iANC ngenhloso yokuzuza udumo kubalandeli. I think another area that we need to note is that it appears as if there is a linkage between the approval of the budget and some of the decisions that Parliament has taken, and those who are aggrieved appears to have found the right opportunity to score points using the budget's approval. Kulesi sikhathi esisasele iANC kulindeleke ukuthi iqhubeke nokuzama ukuncenca noma yimaphi amaqembu azovuma ukuvota nayo ndawonye uma sekuphasiswa isabelo mali. Mbukeli okwamanje ke sathi iqunga phangase izitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. The city of Johannesburg reaffirms its commitment to diplomatic sensitivity in the Sandton Drive renaming process. Imeya yomkhandlu edolobha iGoli uDada Morero kusazothathwa isinqumo mayelana nokuguqulwa kwegama lomgwaqo uSandton Drive ukuze ubizwe ngeLeila Khalid nowesishoshovu sasePalestina. Siphinde sikubingelele mbukeli sikamkeleke mongabe usanda kungena udaba oluphambili besibike ukuthi Lihlehlile icala labalisa ababili abasolwa ngokubandakanyeka esigamekweni sokubulawa kwabantu abayisithupha endaweni eMjondolo iMary Me eSoshanguve. Lokhu njengoba bekubanjwe imbizo yokubhunga ngamasu okuqeda ubugebengu kuleya ndawo. Mbukeli khumbula ukuthi lezi indaba zesiZulu ziyatholakala ku YouTube kanjalo ke na ku SABC Plus. Ngena kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Ungqongqoshe wezempilo uDokotela Aaron Motsoaledi usegcizelele ubumqoka bokusebenza kweNHI nokuyi-National Health Insurance kanye nokuyibophezela kwelakuleli eqinisekiseni ukuthi wonke umuntu uhlinzekwa ngosizo lwezempilo olusezingeni elifanele. Ubekhuluma ke emhlanganweni wamazwe ayingxenye ye-G20 wokubhunga ngezempilo. Balinganisela ku 4.5 billion abantu emhlabeni wonke abangakwazi ukuthola usizo lwezempilo olusezingeni elifanele. Motsoaledi uthi lo mhlangano ubalulekile njengoba uyithuba lokubhunga ngezindlela zokuqeda ukungalingani okukhona kwezempilo kanye nokunqanda ukusabalala kwezifo. The COVID-19 pandemic, coupled with economic downturns and conflicts, has disrupted essential health services and pushed millions further into poverty. This regression across both indicators underscores the fragility of our health systems and the urgent need for renewed action. We must reverse this trend and accelerate progress towards UHC. We must acknowledge that spending on health is not a cost, but an investment. I love repeating this again and again and again. Who believe that healthcare financing is an expensive business. Ongqongqoshe bamazwe angaphansi kwe-G20 bazogcikisa isibophezelo sezempilo emhlanganweni wabo ozosingathwa ngoLwezi walonyaka. Umkhandlu edolobha iGoli usazothatha isinqumo mayelana nokuguqulwa kwegama lomgwaqo uSandton Drive ukuze ubizwe ngeLeila Khalid nowesishoshovu sasePalestina.
ngalazinda emgwaqo engekho ezingeni neyinkinga zogesi izinto eseyiphenduke insakavukela umchilo wesidwaba kulezi akhamuzi zaseGoli kanti nomengameli uCyril Ramaphosa ukhwele wadilika kulezi iqulu zaleli dolobha ngendlela elingcole ngayo. Mayor uDada Morero uthi kwenziwa konke okusemandleni ukuvuselela leli dolobha. We have also entered into an agreement with national government to establish a presidential working group that will provide support to the city's strategic priorities to ensure that the city can be turned around. Morero uthi asikathathu isinqumo mayelana nokuqanjwa kabusha komgwaqo uSandton Drive ubizwe ngoLeila Khalid noyishoshovu sasePalestina. The city of Johannesburg reaffirms its commitment to diplomatic sensitivity in the Sandton Drive renaming process. The city of Johannesburg acknowledges public discourse regarding the proposed renaming of Sandton Drive and emphasizes its dedication to a thorough, considered approach. Leli dolobha lithi isigaba sokuqala sokulungiswa komgwaqo uLillian Ngoyi nowaziwa ngoBree sizophuthulwa ngoNcwaba. Progress is proceeding very well. There are about 7 line items that we need to complete until the project is completed. When you build a road, obviously you start drenching, digging, until usually people start to see the blacktop, or in this case a paved surface, and they think the project is done. Abacwaningi ongoti bezemfundo kanye nezikhulu zikahulumeni bazohlangana eGalaga Convention Center eGoli njengoba kuzobe kuqala imbizo yokubhunga ngezamanzi. Nowokudingida izingqinamba zamanzi nezindlela zokwagcina ekhona. Ezinye zezingqinamba ezinomthelela enkingeni yamanzi zibala ukushoda kwamakhono, ukuguga kwenqalasizinda kanye nokuhluleka ukwaphatha. Isibalo sabantu esikhula njalo naso sinomthelela. Is not matching the growth rate of the population, and as a result we are polluting our water resources, making it very difficult to treat the water that we are treating. Yize kunemizamo yokusimamisa ukuhlinzeka kwamanzi ezindaweni ezinjengeHammanskraal enyakatho yePitoli, ezinye zezakhamuzi azikakobi nawo amanzi ahlanzekile, yize sekuphothulwe ukwakhiwa kwe-water plant entsha. I think it's a combination of things that are happening in municipalities. It is the lack of skills, or sometimes the skills are still quite young. In other words, some of the older engineers have left and they haven't replaced them with an equivalent competence area. Ongoti bezikhungo zemfundo ephakeme bazosebenzisana nezakhamuzi, uhulumeni kanye nomasipala ukuqhamuka nezixazululo. Njalo ngonyaka kubanjwa isonto lokuqwashiswa ngokongiwa kwamanzi kule. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhefu nomadlamini kwamanje ke nje siqu 8 siyabuya emva komzuzwana. Kuzo zonke indawo emthembeleni kuzemakhaya sinibingele sinamukele nanku umhlahlo wesimo sezulu sakusihla kanjalo nakusasa kulindeleke ihlambi zemvula enamandla kakhulu engxenyeni ezilapha esifundazweni eseLimpopo eGauteng eNorth West kuhlele njalo esifundazweni esilapha eFree State kanjalo nasesifundazweni eSikwaZulu Natal kale kwaloko mancane kakhulu amathuba emvula elindelekile kanti kusasa le ihlambi zemvula kuya nokuyidliva ke isukela khona esifundazweni eseGauteng eNorth West eFree State kanjalo nasesifundazweni esise eMpumalanga kale kwaloko lobe nje thenje qwaqwa ngamafo engxenye eseningizimu kanti ke lapha sixwayiswa ngehlambi zemvula ezinabo ubungozi kanye nezikhukhula kusukela khona esifundazweni esise North West kanjalo nasesifundazweni ese Northern Cape kuhle lapha esifundazweni ese Free State zilindelekile futhi le imvula ukusukela esifundazweni ese Limpopo kuhle eGauteng kanjalo nangasesifundazweni eSikwaZulu Natal ake sibhekeke kusasa ke sixolisa lapha ngeshisandlo elingasebhebhethekise imlilo yequbula ukusukela esifundazweni esise Northern Cape kuhle lapha esifundazweni esise Western Cape kanti le ihlambi zemvula zobe zibelisele njalo esifundazweni esenyakatho nesemaphakathi nesengxeni emaphakathi neze kanjalo nalapha esifundazweni eSikwaZulu Natal ake sibheka amazinga okushisa ke aphansi kulendlela ukuthi limande kakhulu ke lapha eBethlehem ngo14 degrees Celsius kanti ke Emeno 15 degrees Celsius esifundazweni eseMpumalanga esifundazweni eseLimpopo zobe lipholile lapha ePolokwane ngo17 kanti ke masehlelo njalo engxenye eseningizimu esentshonalanga lapha koSouthern 7 degrees Celsius kanti ke kusasa kulendlela ukuthi lifudumale esifundazweni eSikwaZulu Natal ikakhulukazi engxenye ezigudle oku kanti ke engxenyeni elapha eMpumalanga kulendlela ukuthi lifudumale izulu zobe lifudumele futhi esifundazweni eseLimpopo kuhlele eGauteng eNorth West
kanti ke entshonalanga yezwe lizobe likhipha umkhovetsheni lapha eCalvinia ngo-30 degrees Celsius kuhleli njalo lapha eVosile ngo-30 degrees Celsius ngesikulusa lapha esanamhlanje isibikezelo sezulu sithameni kusasa ngesikhathi esifanayo makuze kube ngokuzayo ke uDlamini Mntwana uthi ayixabene. Mbukeli usale kahle.